Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Mawufuna ungabi nambane for 3 days uhlala eJozi. Votela uANC. Mawufuna ungabi namanzi for 3 days or 4 days useJozi. Ngiyaphinda. Votela uKhongolose. Mawufuna ukuvuthela umlilo imini yonke ubase phandle useJozi. Amabhodo wakho abeso. Votela iAfrican National Congress. Ayikho into umuntu wase South Africa anelungelo kuyo eSouth Africa. Ikhona iANC iphethizwe. Abadukisi bokuqala bokugcina laba amukho umuntu wase South Africa ophila ekhanda ongaqhubeka votela iANC. Abantu ababili abangayivotela uSangene ekhanda noDlayo. Abantu baseMidrand bahlala izinsuku bengenawo amanzi. Ngize ngababona bephumile batoyitoya, kodwa uyabona ukuthi akuyona into abayijwayele lokuthi baze baphume batoyitoya. Ukutoyitoya into yasemalokishini. Futhi empilweni yami angikaze ngafikelwa umqondo noma ngakucabanga ukuthi ngiyoke ngibona abantu abahlala kuma-suburbs bekhala ngokuthi abanabanzi. Kuphela izinsuku, kuphela 3 days, 4 days, kuphela iviki bangabi nagesi. Angikaze ngakucabanga empilweni yami ngoba abona abantu engaziyo ukuthi uma kwenzekile mhlambe bashelwa itransformer ngisho ebusuku iEscom iyasebenza bayi priority kuyakuthiwa ke yingoba bayawakhokhela ama services ngakho ke lawo bantu labo funeka banakwe. Kodwa kulo hulumeni osiphethe kaKhongolose sikubonile, sababona abantu abasemasabapho bengenamanzi, sababona kungaqala kungaphela amanzi esenithini, kungaphela amanzi eMidrand. Hey, how much more ke emalokishini uma amanzi ekwazi ukuphela kulezi ndawo baqale nabo badepende kuma water tank. Umeya ngaso sikhathi angasho lutho, angaveli, angabonakali nokuthi ukuphi. Ibhlungu into eyenzeka kubo. Nje ubonele babade ekhuluma eqaleni, frustrated ngoba ngokwakhe bahlala eindaweni ezingcono. Phela khumbula ukuthi amabhunu abehlukanisa abantu. Athatha abantu abamnyama babeke emalokishini lapho iservice delivery ayingekho khona. Nifakela umpompi nikhe nonke estradini sonke, nibe nompompi oyi1 istrada sonke, ningabi nama toilet acacile, nifakela ama toilet ayikhandwe ngamazenge. Hulumeni obandlululo yenze kanjani? Akhele nje lawo bantu lawo ma toilet lawo bengenawo amanzi abasemalokishini. Abasemakhaya ke babazama ngalabo mpompi laba abagwedlayo. Kodwa abantu basemasabapho ngoba kwakuhlala amanye amabhuna njengabo impilo yabo yayingcono. Okuthema kuthatha uhulumeni kaANC noma iguqule impilo yabantu ngokuthi abantu bafakela ama toilet nga1 ezindlini zabo babe namanzi emajardini wabo. Kodwa i-status lesi sabantu abahlala kumasabapha sikaze saguquka. Ukuthena noma sekusuka abantu sebeyohlala ngobuningi emasabapha, impilo yabo yaba ngcono, baba ngcono nje ngezinto eziningi kunabantu abahlala emalokishini. Kodwa uyawuxakeke ukuthi khona lapho babe nenkinga okungabi namanzi for izinsuku. UCIC uJulius Malema bekane interview noSakina Kamwendo eSABC namuhla. Lapha akhulume khona, ukhulume something interesting ngoba uqhathanise uDr Nasiphi Moyo kanye noDada Marero. Ngifisa ukucaphunela leyo video leyo bese ngiyaphawula emveni kwayo. We have never said to the ANC, we want Hlakaza as a mayor. We just said we agree the ANC must take mayorship without attaching names. And the same went to all municipalities. I mean, if that was the approach, why would Dada Morero still be a mayor? The most person who has got no interest, none whatsoever in municipality. He is there just for accumulation. Every time he opens his mouth, it's about which project they get. I'm telling you, if you put Dada Morero here and put Nasiphi here,
I will vote for Nasipi. Even if you say it's a PR, why? She's just being on the ground and being seen to be doing something is even much better than Dada, who's invisible in a city that is extremely dirty, with hijacked buildings, potholes, with no water in Midrand. By now, Nasipi will have been in Midrand. Dada has not been to Midrand. He doesn't have a plan on how he's going to rescue the people of Midrand in big houses without water. In the villages, we don't worry because we already live that life. Our toilets are outside. So these people, their toilets as we speak now, 3, 4 toilets in one house, have got no water. Can you imagine what's happening in that place? It's 2 weeks now. Ekuqaleni konyaka ophelile wasazisa uTata Marero ukuthi bona bazofocusa kakhulu ekulungiseni imigwaqo ye-G20. Ngempela bakwenza lokho. Yonke imigwaqo eyayizosetshenziswa abantu abavakashela eSouth Africa nehambeli zabo ezazizofika o-president bamazwe omhlaba ababezoza kwi-G20 summit benza sure ukuthi imigwaqo ama-potholes avalekile. Ngisho iJozi sabona iclean besebenza ngempela ubona ukuthi abasebenza ngokuzikhandla manje. Kodwa babenzela iG20 njengokusho kaTata Marero. Akasifihlelanga ukuthi bona bazoprioritize imigwaqo yeG20. And akagcinanga ngokusho wademonstrate ngokuthi akwenze. Endaweni yangakini nje mangabe uhlala eJozi, mangabe ubelonga under iCity of Joburg, uyazi nawo ukuthi ama-potholes awakazi avalwa. Ama-street light namhlanje awasebenzi. Kodwa ngesikhathi kuzofika iG20 babenze sure ukuthi lemigwaqo ezohambela labantu ababaleke kubo i-right. Yabona manje siyayisuva iziphuzo elibalekile uthi uDr Nasipi Moyo ngabe usefikile eMidrand. Akukhulume nabantu. Ngabe usebatshelile. Ngabe usebonile ufuna enze njani ngoba ukuba yileader ukwenze njani. Ukuba yileader kusho ukuthi uyakubantu ngoba unesisombululo. Uyaya kubantu ufika ulalele bakutshetse nenkinga yamanzi uzama ukufanele abantu abathize ubonakala unyakaza nawe kubonakala ukuthi khona into yenzayo. Okubhlungu ngayo uTata Marero kune motion of no confidence against yena. Angazi noma ifakwe iDA nalapha legislature la eCity of Johannesburg. Ukuleyo nkinga kumanje nje ukuleyo nkinga. Kodwa uyabona umuntu ongenandaba. And ngiyazi ukuthi emotion of no confidence esibili if ungesiyona esithathu. Eyokuqala wayiwina njengoba manje ANC iphambene ne-EFF uzongena enkingeni. Ngoba uma ngaba ama-political parties ethi awasim-backup uDada, uzom-backupa for siphi isizathu? Uzo-backup umuntu uthi ufuna aqhubeka abe imeya ngoba ezokwenzana. Umbuzo wami loyo ukuthi okay asike sithi ama-political party athi okay iyahlanya iDA asim-backup uDada aqhubeka abe imeya. Kodwa umbackuphela uthenze njani aqhubeka hole? Athole isalary. Kodwa abantu service delivery bengafiki ebantwini. Inkinga nje khona le yokuthi abantu baprioritize ikhundla zabo kunokuthi kufike iservice delivery. Kunemsebenzi abaqokelwe yona nama responsibilities abanikwe wona emphakathini. So uyabona nje baningi abantu akususiya kuphela including nami nabanye mhlambe nawe uma ngabe kuTata Marero noDr Nasipi Moyo singakhetha yena singacabanganga kabili. Futhi kuma mayors akhona la eSouth Africa. Uma ngathiwa nawo ama-mayor kuhlangana ama-mayor nje wodwa sonke singakhetha uDr Nasipi Moyo ngoba simbonile abantu baseManskral bengenamanzi waya kubo benenkinga bethi amanzi aphumile aphinda angaphuma waphindwa wabuyela kubo ngoba ukuba yileader akusho ukuthi uya ngoba usunesixazululo sofuna ukuthi kubantu ngiyangibona wabakhona athi mayiqala ukuphuma amanzi because abantu bakhala ukuthi kuphuma amanzi angathi angcolile. Wathi mayiqala ukuphuma amanzi wathi ngizoba ngokuqala ozowaphuza lawo manzi. Waba ngokuqala yingoba uyazi ukuthi she's there to serve. Into yakhona nje for yona kuleya office ukuthi she's there to serve.
abantu base South Africa. Kodwa ngeke kusho into efana ngoTata Marero. Abantu base Midrand bayakhala. Abanamanzi. Banagesi. Njengoba ngisho ukuthi ngibabone betoyitoya ngabona abakwazi nakutoyitoya lapha. Kodwa baphoqwa isimo. Uyakufunda ukutoyitoya kuhulumeni kaANC. Kuhulumeni kaANC ufika enhlamba ungayazi uyifunda ugcine sowumpetha wayo. Ngenxa nje ama frustrations abazokufaka ku. Asibambe le video ngicela ukuzuphawula kwakho la comment section. Ngizwe ukuthi wena ubona kanjani ngale kwalokho mina nawe bese sidibana kwi video elandelayo. Ngiyabonga kakhulu.